Hi there, Sanmonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate too. Hhayi Mangwabe bandla mayina abanye abantu afihleka ave isimali sibonakala iyadlala mina kusho abantu babona lezi izithombe manje sebefuna ukuthi uMangwabe-ke ehlineleke abantu-ke la emaqaqa ngoba phela ibhizinisi leli kamphoqa ukuthi ahleke njengomnikazi walo nabantu futhi abafikile bebona ukuthi-ke uyakwazi ukuba-accommodate kahle kube mnandi endaweni yakhe sekumele ahlineke. Hayi bo, phela lapha emaqaqa ayi-act Uthando Nes'thembu lapha emaqaqa ibhizinisi uyaphefoma, kudliwa inyama, kuphuzwa iy'phuzo. Ngeke futhi uMangwabe abantu sebethi bacela ukushutha engashuthela ukuthi ngunkosikazi kaMseleki. Washo uMangwabe sinasesibhedlela alikho ilanga la kuthiwa khona awuhlale phansi ungezi ngoba unkosikazi kaMseleki, unkosikazi we-famous polygamist. Hey, uyadelela uMangwabe. Yeah. Hi guys, ngeke ayenzeki lento. Thank you so much for your love and support. Bengifuna nje ukuyibhedela mina nani nanguMangwabe ubhizi naye uyaphusha le maqaqa. Izinto ziyenzeka-ke vele uDisemba isikhathi sesiphithiphithi. Sithembe ukuthi liyeza futhi elinye ibhizinisi kula Mangwabe ukuze bezosho ukuthi udla imali kaMseleki, qeda imali kaMseleki akayiqede phela ka-husband wakhe, hayibo.